uSimphiwe Mpungose, u-coordinator womkhonto wesizwe kwi-province KwaZulu-Natal. Mhlambe inombolo seziqale ziyavela ziyabonakala zihamba kanjani? Uthini umbono wakho ngalezi inombolo ezivela njengamanje? Inombolo ezivelayo ziyasijabulisa kakhulu. Nje sicabanga ukuthi siqala kahle sibe phambili kule race esesiyiqalile. Sinethemba lokuthi laba basemva kwethu bazoba semva kwethu kuyophela. Sibonga nje nabantu abathembisile ukuthi bazosivotela, bavota njengoba bebeshilo kwamanje. Sijabulela kona lokho kwamanje ukuthi kuhamba kahle. Mhlambe kukhona itarget eniyibekele yona, ngiyazi national benibekele u3/3 majority la esifundazweni nimeli ibekele isikanjani? Besiyibekele into efanayo phela i-national umphumela yakhona ibizoyakhiwa yifundazwe zonke. So uma ngabe i-national bithi 3/3 or 2/3 bekusho ukuthi wonke ama-provinces awasebenze kanjalo. So indirectly bisho lakho. So nathi ke la siyajabula, sinethemba lokuthi sizofinyelela kona lokho besiyibekele kona, nathi besiyibekele into engengaphansi ka 2/3 majority la eKaiZN. Ngiyabonga.